Usatsheni wahloma ovula iBhayibheli lavuma, vula iTestamente lavuma, bethi suku noqandela uyazi ngokwakhe unomlethi kamadinana zonke izizwe zithi mletheni kimi osidlwangudlwangu dobangwana nkomo uzakwaphuka uphondo kwezakithi kwezikanyathikazi umlamlankuzi engabe zike zabulalana lenkunzi luphondo olunye ihlaba ezinye ematshwebeni ugebhumbana phansi kulasemzumbe lethi ezinye kwakwaqhuma iphethu kwaqhuma iziziba ngabe sezwe ngotokolosho kulasemzimkhulu ethi indaba inkulu isekuphakameni indaba zikabhombe bezibazwakalile uguqa abadele bengwakithi ushikila soshikila sube njengesishingishane esithatha amaziba iphonse ezaleni langaphuma sikothena abalothala abangula uzandla sinemsebenzi njengelanga engungumahlombe ngogungubala uhlahla somdlebe singahlalwa nyoni sihlalwe ngezezulu kuphela ingidi ingidane egidise kade kwasabegidisa inyanga sezulwini umkhonto obazwe emazulwini ubazwe ngonhliziyo nosokhabzela basebethukusa bethukusela undukajama benosenza ngakhona Uthe kulabafazi namadoda behlele etekule enanda ebhambayi bethi mekwabusa nyanga sezulwini boliflathela bofuna izazi ezazi umuthi kwelasenyakatho enguqunguqu umhlaba uyaphenduka ephendukela kwabasemhlabeni ofunga ngothi ngolenkosazana usefo sasezulwini esibasefo esibawela okwambili ukhipha amakhafilithi umkhipho edukwe nakumnewabo enkantolo walesula icala uguqa abadela obengadeli muntu insingizi yakithi unyazi oluvele emazulwini inhlase eshisa iqhuba mzimba sasagqogqokombe ngugobhoza igazi bethi iqina khanda likagedezile emagcekeni onyaseni abanjengamabibi sephula mthetho enigqogqola umkhumbini ungagwedlwa bashiye mntakanhliziyo laba abangenoma amadoda amathathu bethi uzothi akubhekwe ekholeni bebheke kwalasha umshiso weyiphikandlela labogwegwesa benama ngoncela impande kalusifa abothi bembala izobaqhothisa Umshayi wecilongo sizwe zasuka zavuma samlandela bafika bamuzwa nakwelesesikhulu bafika baluza udumo oluphakade basuka bavuma bamlandela bafika bamluzwa naseqwebela basuka bavuma bamlandela bafika bamuzwa nasemkhobeni bafika bazuma bamlandela bafika bambuzwa nasembongweni baluzwa lolu dumo bathi intaba zakamachi zuluzule lolu dumo oluphakade nasesigodlweni elangeni.